lavutha laze laphela ikhandlela. Ngane zawethu sanibonani. Kuphina kuphi la kufika khona lobuso njengamanje. Hayi cha ngane zawethu sidlulisa ukudumala kakhulu. Sikhulu TV sikhulu team. Sidlulisa nje ukuphoxa kakhulukazi kumathinto acebisa nje ndlulisa ukuphoxeka indlela ke umthandeni ayephatha ngayo noma indlela enza ngayo mangabe kunemicimbi ethinta bona okay njengoba ke beyilindelekile igama ukuwona lo mcimbi namhlanje olapha na eCarrisfontein. Umthandeni angena ngane zawethu stage azangena and isizathu okwamanje angakasazi kodwa ngizwile makumenyeza igama lamthandeni kwa nesixongololo esisuka ngemuva kuthe kusuka kwanomuntu okhalayo. Okay, if kunomuntu okhalayo engingazi noma bekhala kuma fans noma bekhala ngale ngemuva kwase stage kodwa yeza ama video ezosabalala ngane zawethu ukuthi akangenanga ngane stage kwenzakaleni. Ngiyafisa ukuthi ngizuvo lakho ukuthi wena bulindeleni lento eyenzakala ona uphoxekile njengathi asisazi isizathu kodwa kwamanje akangena stage njengoba ke iziyalanyulwa ugantsheni lapha ke igagula sophongolo selingena stage ngesikhathi salo. Uzokhumbula ukuthi umthandane bezongena ngo12 minutes past aphuma ngo27 minutes past 10 lapha ke eCarrisfontein kuMbuso WamaCiko kodwa ke akabangesangena. Ngiyafisa ukuthi ngizuvo lakho malana nalesi gameko lapha kwi-comment section. Bashila abantu bathi hey mhlawumbe usacela iSteve sokugcina nje bathi hayi mhlawumbe umuntu ebhosho yanqaba ukumbeletha. Wena ke ngabe uthini ngalolu daba engibikelela namanje indlela ke umthandeni ayephatha ngayo nendlela enza ngayo mangabe kunemicimbi ekanje. Hayi cha yona ithanda ungabi inhle ngoba njengamanje kade sijabulela ukuthi impela uyopromote umcimbi okhomba ukuthi uyaya wavuma futhi naye ukuthi yebo imfuno zakho uyitholile kodwa uyobe khona lapha kuMbuso WamaCiko njengoba bephinde wahamba naye ke ugame for amapholoba lapha okhosini bomemezela beyobika ukuthi kobe kwenzakalani emcimbini ke uMbuso WamaCiko. Cha hayi confirmile nami ngidelela kangenanga njengoba ugezani be live sibukile lapha kangenanga hence singakwazanga ukuthi siye mathupha kodwa sibonile ukuthi ke akangenanga stage saphela isikhathi sakhe kudlalwa ingane zoma umfazi omnyama wadlala nawo amageza amahle lapha igcoka manje lutho dololo stage. Ake ngizuvo lakho malana loludaba ukuthi wena ngabe uphathe kanjani noma uphathe kanjani mawuthi ulithola ngami uphatha kanjani ukuthi ke umthandeni akangenanga stage eyodlala lapha ke njengoba belindelekile negameko zakhe. Uzokhumbula ukuthi angathi wayelindele ukuthi aqhamuke ebelethe uthibela egadwa amabodyguard gay. Ake ngizwe lapha comment section ukuthi wena uphatheke kanjani ngalesimo.